Sanibonani babukeli emakhaya, igama lami Gugulethu Mzobe weGonzo TV. Namhlanje siphethe uSiyanda Maphumulo. Ngifuna ukuthi asichazele kahle ukuthi ke why engayanga kuDurban July this year. Sawubona Siyanda. Sanibona njani sisi? Siyaphila futhi njani? Hayi siyaphila singezwa kini. Siyaphila. Nathi sikhona nje. Umkhuhlane singezwa kini. Siyaphila thina. Hayi nathi asikaboni lutho lu sesingezwe nje lapho kini. Siyaphila thina. Abantu abaningi bakhala ngokuthi cha, labantu laba abangaya kuDurban July ingoba isimo samasente akuvumi akahambi kahle. Kuhamba kanjani ephaketheni lakho? Ukuthi kade ngigcinele ukuchecka ngoba imali yami bengiyibekile ngokuthi ngayiboleka ngithi ukuthi ungiboleka imali. So mashonisa wami wathi ke izosala. So ngisayilindile sayibekile. Bengakazali ke. Yabo lo ngiyichecka nje. Benginqena ukuthi ngiye kuDurban July ngaleya yakhe. Bethi ngizakhalezali ingane zayo. So bengakabi khona. Yabo sengiyabona ngasangaze kule mali yona le. Abe ngibambise yona ngoba ngiyabona ukuthi ayiyenzi kanti ayizali manje ngisamanzi abantu umuntu onamanga yini ngakathembekile angazi noma iyahlela yini imali yakhe ngoba phela ayizali nje impela noma sivalile angazi ngoba ngiyilindile wazwadlula uDurban July ngoba bengithembe yona ukuthi izongizalela bese ukuthi angize ngihambe naye njalo ukuthi uyozala phambili kuDurban July. Yabona sengisala lapha ngilinde imali ukuthi izale nabantu sebengishiya kuDurban July imali ayizali. Yabona ngoba mina nje ukuyinika ingane zami zesikoleni imali engazali ingane nami seyiphatha imali engazali manje. Yabona ukele ngiswa kwi-radio njalo ngiyasakaza eradweni ama-earphone ami la aseradweni nami ne-mic le. So ngithanda ngidlulela uthando le-radio ngaliqala ngihamba ngiyobuka eradweni besakaza. Ngiyakhumbula lilanga ngifona kuthiwa sifona. Ngafona ngikhona lapha eradweni. Ngifonela khona lapha eradweni. Bathi bacela ukuthi ngivale umsakazo. Sesivale umsakazo. Bengaboni ukuthi ngikhona emsakazweni. Ngavala-ke. Sonke kwavaleka konke ama-radio. Ngathi seke nezwa nje lapho kwakuthuleke khona emsakazweni. Imini wayivale nje i-radio uba ngasuke ngafona ngiphakathi eradweni. Asazi ngathi ngibabuke manje. Mhlawumbe singaliqeda nje uhlelo lethu.